I-Kaizer Chiefs isinomfutho njengoba isinqobe kulandelana kowe-League ne-Nedbank Cup. Ukuze baqhubeke nokunqoba, badinga ukugxila ezintweni ezintathu ezibalulekile uma sebebhekene ne-Cape Town City kowe-Betway Premiership ngoLwesithathu. Okokuqala, ukuzethemba kuwukhiye wempumelelo yabo. I-Chiefs kumele iqinise ukholo lwayo ngamakhono ayo, kungakhathaleki ukuthi ukuvikela ibhola elihamba phambili noma ukujaha igoli. Ukuwina kwabo ihlula iStellenbosch kowe-Nedbank Cup kukhombise amandla abo okuhlangana uma beluthemba uhlelo lwabo kanye noqobo lwabo. Okwesibili, ukuqina nokutholakala kukaThabo Cele kubalekile ekuqiniseni phakathi nenkundla yabo kanye nobuchule bakhe, ubuholi bakhe kanye nekhono lakhe lokulawula izinga lomdlalo kumenza abe ngumuntu obalekile ekuhleleni amaqhinga e-Kaizer Chiefs. Okugcina, amakhosi adinga ukwethemba abadlali bawo abathatha abahlaselayo okukhona kubuCasting Sirino noGlodile Lepo. Ngokuhlala iqalisa umugqa ofanayo wokuhlasela, i-Chiefs ingakwazi ukwakha isigqi futhi idale umuzwa wokuqhubeka nokuqonda phambili okuyenza ibe yingozi nakakhulu uma isuka ekuvikeleni iya ekuhlaseleni.